Inhlonipho ayidayisi, inhlonipho uyakonyeliswa ngayo ngoba abantu bebona ukuthi ikufanele. Noma unganemali engakanani awusoze waforce abantu ukuthi bakuhloniphe. Noma unganemfundo engakanani awusoze waforce abantu ukuthi bakuhloniphe. Kuyenzeka uhlale emzini ohloniphekile wena ungahlonipheki. Kuyenzeka uhambe ngemoto ehloniphekile wena ungahlonipheki. Kuyenzeka uhlale kwiposition ehloniphekile wena ungahlonipheki. Ngoba inhlonipho yinto oyithola ngoba abantu bebona ukuthi uyayideserve, awuyitholi ngoba unani. Zintathu kuphela izinto eziyokwenza abantu bakuhloniphe. Number 1, mawukwazi ukubona ukuthi abantu bayakuhlonipha, inhlonipho uyayithola. Ayikho into ebhlungu njengomfundisi, njengekhansela elingakwazi ukubona ukuthi liyahlonishwa ngoba njalo litholakala kuma scandals ngenxa yokuthi lihlulekile ukubona ukuthi liyahlonishwa. Number 2, into yokwenza abantu bakuhloniphe ukuzihlonipha wena. Ayikho into ebhlungu njengokuhlonipha umuntu ongayihloniphi yena. Ukuze abantu bakuhloniphe kudinga uyihloniphe wena. Number 3, into yokwenza uhlonishwe ukuhlonipha abanye abantu. Mase sikuhlonipha akusho ukuthi wena sidelele, kodwa akube yinto efanayo. Angikunika inhlonipho nawe unginikeza inhlonipho, izwe liyolunga. Asihloniphane. Akungcono umuntu odelelayo kunomuntu ongakwazi ukubona ukuthi uyamhlonipha.